I live the holy life. Oh, shun the wrong and do the right. I know the Lord will make Ngikhonza uNkulunkulu oyivula indlela kusehlane lapha amanzi engekho khona. Aveza amanzi. Yes. Hallelujah. Ngikhonza lo nkulunkulu ukuthi kulugwadule khona uyabona mos. Kodwa uNkulunkulu aveza amanzi ngoba wawaveza ingane ikhala. Baba. Wawaveza ingane ikhala. Lo nkulunkulu engimkhonzayo. Wathi ngizwile ukukhala kwalengane. Bheka lapha ngasemuva akhona imbizanyana encane yamanzi. Ngikhonza lo nkulunkulu bazalwane. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Namanje ke ngizophakamisa yena nje kuphela uma ngithola i-invitation ngiyabuza uNkulunkulu ngithini. Alibongwe igama lenkosi. Bathi uNkulunkulu awukhulume ngomfana omncane owazaleka kabi uDavida. Amen. Awukhulume ngalomfana owayenganakiwe. Awukhulume ngalomfana owakhishwa yedwa kwathiwa akayokwelusa ehlane. Awukhulume ngalomfana okwakuthi abafana mabelusa ehlane belusile abafowabo abadala abahlala entabeni uma kuvela impi la ekweluseni baphakamisa amehlo babheka obhuti babo behle bazobalekelela. Awukhulume ngalowo mfana, awukhulume ngalowo mfana, awukhulume ngalowo mfana owathi maye khona elusile kuvela impi waphakamisa amehlo akhe naye kodwa bengekho abafowabo. Khuluma ngalo mfana, uthi ke lo mfana uJehova ungumelusi wami. Lalelani bafowethu, lalela bhuti wami. Abelusi basendulo uma ufunda kwa-Israyeli babengahambi emva kwezimvu kodwa babehamba phambili. Lo mfana kungakho alwa nezilwane eyihlasela umhlambi ngoba uJehova wayewumelusi naye elusi. Basezwana bazalwane, wayengumelusi naye elusa. So uthi uJehova ungumelusi wami, angesabi. Hawu Nkosi yami. Angesabi, ungesabi, ungesabi. Manje uJehova engumelusi wakho, ungesabi. Alibongwe igama lenkosi. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Sanibonani. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Angizukufunda amavesi amaningi la. Ubaba uShongo ungikhuzile la ngaphandle wathi hey makhonozo. Alibongwe igama lenkosi. Ngithanda nje ivesi lika 6 23 verse 6 amahubo kaDavid. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami, ngiyakuhlala endlini kaJehova. Alibongwe igama lenkosi. Impela okuhle angikufuni kodwa kuyangilandela Khona. Okuhle nomusa kuze emva kwami, ngithi ngihamba kodwa khona kuyeza. Lalelani bazalwane benkosi, singakhathazeki uma uJehova ephambi kwethu eselusile, thina silandela ngasemuva selusa umhlambi kaNkulunkulu ngoba i-order ikhona, ngoba ukhona oselusile. Waba wedwa, wacabanga wedwa, wahlakanipha wedwa, uyalahlekelana ne-order kaNkulunkulu. Uthi kuDavide okuhle Nomusa kuyangilandela bazalwane. Mshengu sike sibhe, angikhulumi ngobaba udead. Mangithi Mshengu ngisho indodana, ngcono ngithi indodana. Haleluya. Namhlanje khona ubaba. Alibonge igama lenkosi bayi. Ya ndodana, uyawubone ukuthi uma uhamba noNkulunkulu uhamba naye. Uyabona mina ngitshela ubaba uMshengu la ekuseni ngithi last Saturday bengiseThekwini the whole week, bekushona udadewethu, senisele nosisi oyi-1 ekhaya, besiwu-6 nase sisele siyi-2. Amen. Indlela ezala ibicishile ngempela, serious. Amen. Beyicishile, yabona makuthiwa indlela icishile nje ukuthi ah. Kodwa khona ithi ngilungise ngoba khona umoya uyangibiza, umoya kufanele ngibeli. Kufanele ngibe sempangeni. Aqala amakhola angena ngolwesine. Ile Davidton e-Oasis of Life besizibizwe ubaba uSithole la esakha, ethi ufuna abafundisi abaphethe amabandla abangamadoda abesilisa, ucela ukuzoxoxa nathi. Aqala angena amakhola, ngase ngithi okuhle nomusa kuyangilandela. Uyazi namhlanje na angiyiboni indlela yokuhamba, but laqala zangena ingcingo, ngahlushwa ubufwethu, ngahlushwa ubaba undodana uBishop T. Amen. Wathi uhamba kanjani ukuya empangeni? Ngathi okuhle nomusa kuyangilandela, ngoba uNkulunkulu wethu esimkhonzayo yilo ovula indlela ogwadule, yilo wenza oveza amanzi lapha angekho khona. Yes. Wake wakholwa yini mzalwane ukuthi kungekho lutho uNkulunkulu ezutho? Wake wafika yini ukuthi kungekho budget kodwa uNkulunkulu alungise ibudget? Wake wafika yini? Wake wafika yini? Wake wafika yini kule nkolo yokuthi akukho engizolala ngudlile kodwa uNkulunkulu enza umusa? Ngoba siphila ngomusa, asiphambi ngokubona. Usho njalo uPawula, uthi asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ukukholwa akusenza sibe bahle isimo singavumi, kodwa ukukholwa akusikhona ukubona. Uze kimi ngizokuchazela. Amen. Cela ukuqeda ngaleli zwi because ngiyazi ukuthi isikhathi sesambile. Bishop Mntambo, cela ukuneza lelizwi. Indodana le, incwadi yamakhosi oqala. Amen. Oh, bless me now, my Savior. I come. Bless me now. Oh, bless me now, my Savior. Bless me now. Bless me now, my Savior. Bless me now. Bless me now. Bless me now. Ningakhathazeki bazalwane, ngisayoni thina eziyoni, sithi sishumayela sibe sidumisa thina eziyoni. Ningakhathazeki, kubulawa ukuthi ngisayoni, ningaboni ngisho nje lona yagubhu luyangigitaza kancane, ngiyalithanda. Amen. Ngiyalithanda babushobe lolu yagubhu, engathi lingabuye sikhonze nangalo ngelinye ilanga. Ngiyalithanda, so ngisiyoni nje, ngisiyoni, ngisiyoni nje. Amen. Ngisiyoni nje makithi lapho yisivunguvungu sibisi ilo yami nobubi nobubi bodla bodla umlinge senqoba. Ikhumbule. Sakusho isalukazi esingizalayo uMashanda uMambatha. Ngakhula ngaleyo nkumbi sithi lapho umlingi esenqoba sithi kodwa Nkosi ngicela ungikhumbule. Ungikhumbule. Ngicela ukufunda leli zwi bazalwane. Incwadi yamakhosi okuqala isahluko sika-9 ngizoqala kuverse 3. Lalela. UJehova wathi kuye ngiwuzwile umkhuleko wakho nokunxusa kwakho onxuse ngakho phambi kwami. Ngiyingcwelisile lendlu oyakhileyo ukuba ngibeke khona igama lami kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona izinsuku zonke. Uzwakele umkhuleko wakho, lendlu ingcwelisiwe, inegama, ngoba izindlu zikhona kodwa igama likho. Ziyakhiwe izindlu njengoba babushongo bekhuluma nje, ziyakhiwe izindlu kodwa igama likaJehova alikho. Iyodwa indlu inegama ebizwe ngalo kodwa likaJehova alikho. Uthi uJehova la, ngiwuzwile umkhuleko wakho, igama lami likulendlu. Hey Nkosi. Ngibeke khona igama lami kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuya kuba khona izinsuku zonke. Wena ke uyokuhamba phambi kwami njengokuhamba kukaDavida uyihlo ngenhliziyo engenacala nangobuqotho ukuba wenze konke engikuyala ngakho ugcine izimiso zami nezehlulelo zami. Haleluya, haleluya. Asengikhuluma ngedwa bazalwane. Haleluya. Hayi, indoda engikhuluma nayo imisibhena manje. Alibonge igama lenkosi. Imisibhena manje. Gcina izehlulelo, uhambe phambi kwalaba bantu, uhambe phambi kwelendlu ungenacala, bese ugcina izimiso zami, ngoba igama lami ngilibekile kulendlu. Uyabona, uma ngabe igama likaJehova likhona kulendlu oyakhile ngomkhuleko, uma igama likaJehova likhona, ayikho into ekuphazamisayo. That is why, that is why kukhona abazalwane obabe sibabukayo sithi abantu oqale nabo bagcina bekushiyile, uqhubeke wedwa. Uma uhamba negama likaJehova, ungahambi negama labantu, uhamba negama likaJehova, awunankinga noma usuhlekwa noma abantu bekhuluma kanjani, kodwa indlu oyakhile uyazi ukuthi kukhona iy'miso zikaNkulunkulu negama likaJehova likhona. IBhayibheli lithi-ke uyawuhamba kulendlu ungenacala, hambe kulendlu ungadideki, ngoba umkhuleko wakho uzwakele. Inkinga ebakhona bazalwane, siqala ngomkhuleko sigcine silahlekile emkhulekweni. Kukuphi la? Kusempangeni. Sigcina sesiyala kwamhlaba iyalangana la. Hey baba, sigcina sesilanda isigubhu la. Amen. Ngake ngathi ngihambile ngelinye ilanga, enye insizwa, umngani wami, umzalwane, umzalwane, umzalwane impela, umzalwane, uyisiyoni, uyisiyoni, but hayi, wangitshela wathi, yazi ukuthini izulu, lento lento yenu leyo kulokhu nidressa nijuluka nibe manzi, kodwa uJesu engekho, mina ngimemezela uJesu. Ngelinye ilanga uyangibiza ukuthi hayi, ngizoshumayela. Alibonge igama lenkosi. Hayi, futhi ngiya ngesibindi ngithi hayi, but uma ngibheka la kuyipulpit njengoba imile la, kunento egoqwe kahle ngendwangu enhle kuzalwane, kodwa ilibhodlela elingaka la. Manje ngokuthi mina nginesibindi, uma ngiqeda ukushumayela kuphuma enkonzweni, manje umise ngayo nemngani wami le, lena ngiyitholi ezwini, lena ngiyitholi nasezayoni, yini siwasho, kwenza kwenzakalani? Amen. Izulu uyahlupha ngokuthanda izinto. Uyakuhamba, igama likaJehova liyakuba kulendlu. Ilokho engikuyala ngakho mntaka baba. Bese kithi ke Igama likaJehova lendlu yakhile ukhulume kahle makuthiwa indlu kaNkuluNkulu bese kuba umuzi wakho uNkulunkulu kufuneka abuse. Ngiyabonga mama, mama ngiqala nokuzwa isibongo sakho namhlanje ukuthi ungwakajali. Amen. Ngihlale ngimbona nje lo sisi lo, ngiyambona lo sisi lona oseduze kwalenza and ngiyayibona lensizwe yakwaZulu inobuzulu nje straight. Amen baba, inobuzulu nje straight, ngiyayibona, ngiyazazi insizwe zakithi. Akuyona le yakwaZulu yaseSoweto noma ethembisa, le yakwaZulu nje. But ngithi lo sisi lo, lo sisi lona uthukule nje, but into engiyifunda kule ndoda, iyamthanda lo sisi lo. Ngelinye ilanga yangifonela, ngiyabuza la kuShabalala uBishop T ukuthi umazi kangakanani umntwana, because umntwana akajwayejwayeleki kalula. Uthi umazi, kodwa ke umuntu ohlale efoneleka kalula angim-understand. Noma ngifika nobaba ushoko naye sikhuluma leyo nto lethi awufa baba. But ngelinye ilanga lo sisi lo ehlaselwe idimoni lokugula lalimbambe offside, lo bhuti wangifonela, ngahlangana naye, wathi asihamba singene lapho, cela usho umkhuleko, umkami angifuni afe. Amen. Kwakukuleya minyaka le, umkami angifuni afe, ngiyamthanda lo nkosikazi. Ngangiqala ukumbona eduzane that day, ngangena esibhedlela and then sakhuleka, wathi usengcono manje, usengcono, lento ebimbamba kabi imhambise emhlabeni, and angifuni magebe umkami angifuni afe. Ngikhuleka omunye umkhuleko ukuthi uNkulunkulu angifuni lo afe, that's it. Alibonge igama lenkosi. Ngihamba njalo nginonemeza mshengu ukuthi le ndoda le iyamthanda umkayo, imthanda njengoba iyithanda yona, ngoba awuvumi inyama yakhe igule wena mawugula wena. Amen. So mayithinteka umkakhe kuthinteka yona, yathi angifuni afe, kodwa ngifuna ngizwile isupport yakhe. Amen. Ngizwile isupport yakhe, ngeke ngikhulume kakhulu ngoba bakhona obaba bami abazobeka amazwi eyalo, ngeke ngikhulume kakhulu, kodwa nje ngizodlulisa izwe lithi wagana umntambo awugananga ifellowship. Iyaluma ke leyo. Hayi. Wagana umntambo lo ubheka awugananga ifellowship, and umsebenzi wakho ukuthi umsize umntambo, and njengoba inhliziyo yakhe ikuyifellowship, umsizi ungami phambi kwakhe kwenhliziyo yakhe. Lokho kuyokwehlisa izibusiso empilweni yakho nakubantwana obancelisile, ngoba umama mayincelisa umntwana ubisi luphuma lingene emntaneni limusho into ayiyo. Uma umama enamanga, ingane izalwa inamanga. Hayibo. Ngoba uyincelisa phela. iBhayibheli lithi uMoses lokhulunywa ngaye wathi ma ecashisiwe wabekwa emfuleni, kwaqhamuka indodakazi yesitha esibulala abantwana bamaHebheru, ya wamthanda lo mntwana, wayibona umfana omuhle. iBhayibheli lithi ke uma ebona umntwana omuhle wathi ubani ozoncelisa lo mntwana ngoba ngiyamthatha manje. iBhayibheli lithi intombazane yakwabo yehlela kuye yathi ngizomlethela ozomncelisa. iBhayibheli lithi yaletha umama womfana, umama kaMoses. Uma umama kaMoses emncelisa uthi wena ngobisi ungumHebheru, kodwa yena ngaphandle ukhulele eGibhithe, ungumGibhithe, kodwa ngaphakathi uma yencela kuncela umHebheru. That is why uma esekhulile abona umHebheru elwa nomGibhithe, kwavuka umHebheru ophakathi washaya umGibhithe wamgqiba esihlabathini, ngoba phakathi uncelisa umHebheru kodwa ngaphandle ungumGibhithe. Ukhulele endlini yenkosi, khulele endlini yamaGibhithe. Bomama, uncelisa amanga noma uncelisa uthando? Nkosi ithethelele, sengihlala phansi, siyabonga. Amen. Izwi lakho Jesu linama.